sonke ngoba lo mhlaba singabamba sonke. Angikubingelele ngikwamukele kuyona YouTube channel yethu le Update TV. Ngithi mangabe umusha la ikhanga kusalenza iphutha qinisekisa ukuthi ulicindezela ibutton elibomvu elibhalwe subscribe, press nayo ke bell kanye naleyo like button bafethu. Ngifisa ukubonga nje support engiyitholile kusukela ngiqala le channel kuze kufike lapha engikhona njengamanje. Ngiyabona umuzi uyakhula kancane kancane bafethu. Niqhubeke njalo nje ningeseke bafethu niwabukele ama video esiya Update TV. Ngiyabonga ngiphezulu kodwa ngingachithi isikhathi senu ngingene shi bafethu. Ngifuna ke sikhulume ngalolu daba leGcokama elisha. Siyazi ukuthi iGcokama elisha bafethu lapha nelishaqe abantu abaningi ngesikhathi sithula izindaba zokuthi ke lithenge amagidangoma kaKhuzani bafethu uThibela kanye noTekisi. Abantu abaningi libashiye bemangele bafethu njengoba ke bebezibuza imibuzo ukuthi ke ngempela kwenzeke kanjani ke bafethu, kanti khona manjalo abalikholelwa lolu daba bafethu nje. So iGcokama elisha bafethu lithule lolu daba khona lapha ku Instagram kanye na Facebook la elithele ithenge khona ke uThibela kanye noTekisi ngokusemthethweni ke bafethu. So lithele lizokhipha video yabo bobabili bezikhulumela bona bezichazela ukuthi ke kade kwasabezifela ngomculo weGcokama kanye nezitayela zabo zakhe zobujongo bafethu. Kanti kuyona le nkulumo liphindela biza uKhuzani lapha ngenkonkoni noma nje njengomunye wabantu aba interested kwamanye amadoda, kanti lize laveza ukuthi ke lapha uKhuzani uyalihalela iGcokama elisha bafethu. Lezi izinto ezitrenda kakhulu lapha ke enkundleni zokuxhumana bafethu, kakhulukazi uFacebook kukhulunywa ngazo ngapha nangapha ke bafethu. Mina nje ngifisa ke sikhulume lolu daba usho ukuthi ngabe wena ulithola lehla kanjani ke bafethu ke lona lolu daba, ngabe ulibona luyiqiniso into esengenzeka noma nje amampunge obonayo ukuthi cha lokhu akusoze kwenzeka ke bafethu. While sisesemlindelweni wawo imDVD leyo yeGcokama elisha bafethu, ake sixoxe lapha ngezansi comment section ukuthi ngabe wena ulithola kanjani lolu daba. Kanti khona manje bafethu uphenyo loKhozi Lusaqhubeka emva ukuthi ke utshatha veza izindaba bafethu ke ezijule kakhulu mayelana nengoma eyahlukanisa unyaka ngo2005 okwakushwi noMtekhala ke bafethu. Utshatha waveza ukuthi ke uMaskandi wabanjwa ngophondo sokuthi ke wawungakangeni kakhulu ebantwini. Usho noMtekhala babephuma unumber 1 kodwa bashicilelwa kunumber 2 ngesizathu sokuthi ke babengafuni ukuphoxa abantu bafethu noma nje babebona ukuthi abantu ngeke bakwamukele kahle ukuthi uMaskandi uhlukanisa unyaka ngaleso sikhathi. Kanti sibonile ukuthi utshatha emva ukuthi ke yaveze lezo zindaba ube esemiswa emsebenzini ke bafethu. Kanti ke uphenyo lalelo daba lisaqhubeka. Abantu abaningi babukeka bekuthakasela kakhulu bafethu ukumiswa kukatshatha emsebenzini ngoba bakholelwa ukuthi ke bese ngabahloniphi abalaleli bafethu, bese khuluma nje nabo noma isikanjani, kanti futhi bakholelwa nawo ukuthi besecheme nabaculi abathize. Mina nawe ngithi asihlangane lapha ngenze ngithi comment section uveze umbono wakho ngalolu daba. Mina ukusunga igqopha khona la ngithi sengembe.